people were scared of coming, thinking that things are not all right, and things are fine. We have the security cluster that is assisting us in making sure that at least protesters do picket somewhere in a specific area that is not going to obstruct people from getting inside the hospital. We do have doctors and we do have some nurses and some staff that has managed to come in and assist, and we truly appreciate that, because if they were not here, it would be very difficult for us. Lesiteleka ke sigcine siholele ekutheni kuphazamiseka ukusebenza ezikhungweni zezempilo ezweni, kanti ngokombiko ongakaphothulwa baphakathi kwabane kuya kwaba yisithupha abantu abashonile ngenxa yalesiteleka. Inkantolo iphinde yakhipha umyalelo othi i-Nehawu kumele itshele amalunga ayo ngokusheshsha einkundleni zokuxhumana ukuthi siphele ngokuphazima kweso lesiteleka. Umnyango wezempilo usemukele lesinqumo senkantolo sakamuva. Izisebenzi ezingaphansi kwenyunyana yezisebenzi zika hulumeni i-Nehawu sezifunge ngokuthi zizoqhubeka nesiteleka sazo, yize inkantolo isikhiphe umyalelo ovimba ukubanjwa kwaso. Inyunyana yamaphoyisa i-Pop Crew nayo ingenelele isiteleka namhlanje. Ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uMlondi eseThekwini. Mlondi, sikwamukele ezindabeni, sicela usichazele nje ukuthi kwenzakalani lapho KwaZulu-Natal njengoba ngapha eGauteng sekuze kwajutshwa nombutho wezokuvikela. Ingabe yithini inyunyana? Asibonga kakhulu noxolo, silapha eHerigwala Hospital esiseMaritzburg ebekade kuphambilini kwaziwa ukuthi i-Izindaba Hospital, lapho kunabasebenzi nakhona abahleli ngaphandle. Uzokhumbula ukuthi inyunyana i-Nehawu isesitelekeni, kanti njengamanje bathi bazama ukuthi bafuna lokho abakufunayo. Kodwa ke sinayo lapho unobhala we-Nehawu eHerigwala region, ubaba ungubani, uzositshela nje kafushane ngokuthi kwenzakalani. Mazwe sibonga kakhulu ngesikhathi sakho kafushane. Isinqumo senkantolo sesiphumile, nikuphi njengamanje njenge-Nehawu esifundazweni? No, siyabonga kakhulu. Sesibonile isinqumo senkantolo. Kumanje ama-national office bearers ahlele meetingini kanye nabezomthetho i-legal team ye-Nehawu, kuzothi mabephuma bese sinqumileke ukuthi siya kanjani phambili. Kodwa njengamanje nje into esizoyenza ukuthi sizobriefa ama-members onke e-Nehawu akhona la kwe-picket line ukuthi kwenzakalani. But kufanele sicacise futhi ukuthi le ruling leyani ikhuluma nje kuphela ngabasebenzi bezempilo labekuthiwa bangaphansi by-essential service. Noma ke nakho kusidida lokho, ngoba phela i-essential service ayihambi nje emoyeni, ihamba nento ebizwa nge-minimum service level agreement. Le ngakaze yasayinwa ke eNingizimu Afrika kusuka ngo-2010 sasilokhu sikhalenga. Isihlala iminyaka eminingi kakhulu ayikaze yasayinwa. Kodwa ke besikulindele vele ke kulezi inkantolo zase-South Africa. Asibonga kakhulu baba ngesikhathi. Siyabonga kakhulu. Kanti noxolo nje lapha abasebenzi uzobona ukuthi lapha esibhedlela ngizophuma nje kwi-shot noxolo ukuze ukwazi ukubona ukuthi isimo sinjani lapha e-Izindaba Hospital. Kunonogada abasebenzayo njengamanje lapha esibhedlela, okuyiyona ndawo futhi ekusebenzeka kanzima kuyona njengoba nabo onogada bengaphansi kwengcindezi, ngoba uthola ukuthi lapho kufanele kuphume khona izimoto ezinye zifuna ukuhamba khona ngenkani njengayo yona le ephambi kwethu. Uthola ukuthi unogada uzithola esenkingeni yokuthi akakwazi ukuthi asebenze ngoba abantu bazama ukuphoqa ukuthi baphume, nabanye abantu abakwazi ukuphuma esibhedlela ikakhulukazi ngalesi sikhathi. Kanti emasikhuluma lapha sike sakhuluma nabo abasebenza ezindaweni ezifana nayo laphana emamoshwari, nakhona bakhala kakhulu abasebenzisa isibhedlela, bathi emamoshwari abakwazi ukuthi balande labo abadlulile emhlabeni ngoba kuvaliwe isikhathi esiningi, izisebenzi azikho kulezo indawo, nokwenza kube nzima kubona ukuthi bakwazi ukuthi basebenze. Kanti asibuyisele izintambo kuwena e-studio noxolo. Sibonga kakhulu kuMlondi besikhuluma naye eseThekwini.